Kodwa uThixo waba nam. Amen. Okunye before sishumayele, ndiyathanda ukubulela kakhulu bantu bakwaNikeri nonke. Amen. Umbuzo omfuna ukubuza yona kubantu bonke abasindisiweyo bephuma kumabandla ngamabandla kulona uthi, niyabona na kuyenzeka apha kukwi-Assemblies of God? Xa ndicinga apha kukwi-GNF, kukhona amabandla amaninzi. Ezi zinto nezi zinto eziphekiweyo zenziwe ngabantu abasindisiweyo, akukho nenye into ebibhala igama lebandla. Niyabona na kuyenzeka? Niyabona uba sidibene apha ngoYesu? Niyabona na uba ayisisincedi into ke? Asisincedi into ezinto. Amen. Siyambulela kakhulu kuThixo, siyabulela nakubazalwane abanikeleyo. Amen. Siyayazi baxakekile abazalwane. Amen. Kungusondele uDisemba. Amen. Uniyazi ukuthi xa unikela emvuselelweni, awunikeli kulo muntu othetha ngaphambili, ngoba mna ababanye baba bantu ngibabizayo beze emvuselelweni, bafike bahlale, akafumananga kwa imali yokuze emvuseleni kokwabo. Kodwa ndithi ithathe, iboleke imali, emole imali ekuhlaleni, uze emvuselelweni, ukwenzela uba njengoba ukhona emvuselelweni ufumane udle kwamoya. Uthi uzozibonela ukuthi kuyothini. Amen. Kwasibana ukuthi indlela oyongena ngayo ezulwini lena, kwimisebenzi yakho yonke oyenzile, mhlawumbe iyoba yilena yokuthi unikele emntwini ongamaziyo, ongalaziyo nethuba ukuthi niyawuphinda nibonane na, ongayazini. Ndatsho komnye umzalwane ngithetha naye tsholomnqa, ndathi kwazi bani uba ngathi ngosithethayo ndisendinyamalale, ngoba awumazi lo mntu. Amen. Bantu bakwaNikeri, ndiyabulela kakhulu komama bonke abaququzele lo msebenzi ukuthi ube successful ngale ndlela. Amen. Siyabulela kakhulu kubo bonke abazalwana abalungiseleleyo. Mama uNosayizi Encerha, ndaya khona ndamxelela le meko, wathetha wanabantu abaziyo, osifonelana nomama uTofi nabanye umama. Ndicela ungababizi ngamagama because omnye uzathi andimbizanga. Amen. Kodwa ndicela loo nto inganonzakalisi bantu bakaNikeri. Amanye amagama andikawaqheli kakuhle, kodwa ndiyabulela kakhulu nakutata uSidike. Amen. Le keyboard idlalayo katata uSidike, ezaa zitulo zipha ngasemva zezakhe. Abakhonzanga namhlanje, baze apha. Ilida yebandla, kodwa wayicompromise iservice njengoba kuphekwa nje, kuphekwa kwakhe. Ngomso andizubhatala, ndithi ndiyabulela, kodwa bavulela uThixo. Amen. Ndiyabulela kakhulu kubo bonke abantu bakwaNikeri. UThixo, abantu bakwaNikeri, anisikelele, anongezele apho nithatha khona. Uzombona unyaka ozayo xa eqala, kukhona isivuno esizayo esingesizwe sezinto ezimbi. Ngexesha abanye bebone bebulaleka imbalela, uyomangaliswa nguThixo wena xa uvuna ngexesha lembalela. Kuza kunetha imvula enkulu phezu kobomi bakho, hayi ngoba unikele kum, kodwa ngoba unikele kuThixo, because le mvuselelo yebandla lakho. Kodwa uncame imali, ungancameli mna, uncamele umsebenzi kaThixo. Uyazi uba njengoba ndibheka kwatuba nje, ndiya ngenxa yakho, noba kuzofika kushumayela mna, kodwa oqale phaa waphatha imayiki nguwe kwimali oyikhuphayo, because imali, le mali endiyifumana emvuselelweni, andenzeli mna, andenzeli izinto zam, kodwa ndenzela ukuthi aba bantu bale ndawo ilandelayo bakwazi ukulifumana ngokwaneleyo. Amen. Asithethi kakhulu ke, bantu bakaNikere. Akukhange kushunyelwe, kodwa kukhona amazwi engicela uwafunda. Sizawube sigqibezela ukubulela egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Incwadi kaTimothy, chapter number 4, verse number 5. Angifundele simanje. Thank you, Jesus. Verse number 5, Timothy wesibini, chapter number 4, verse number 5. Funda emakhini, ntombi. Jesus. Ke wena yibancathu ezintweni zonke. Nyamezela ububi. Umsebenzi womshumayeli wendaba ezilungileyo wenze. Funda. Buzalise ubulungiseleli bakho. Yeah. Kuba mna sendithululwa ngokomnikelo. Yeah. Nalo ixesha lokunduluka kwam likufuphi. Umzamo omhle ndiwuzamile. Yeah. Ugqatso ndilufezile. Yeah. Ukholo ndilugcinile. Amen. Okokugqibela ndibekelwe isithaba sobulungisa. Vala amehlo wakho. Moya oyingcwele, nali izwi lakho uNkulunkulu. Nali Thixo izwi lakho. Lilungile, limnandi Jehova, lingcwele. In the name of Jesus. Amen. Ah, sifuna ukuthetha nexesha elide bantu bakanikelo, sithethe ngale nto. Funda sinonjongo verse number 5. Ke wena yiba ncathu ezintweni zonke. Umuntu akanikelo. Andifuna ulibize ligama liqhukayo ngoba kukho abantu abangalinganiyo. Kodwa ngifuna uyithetha nje yiba ncathu. Siyavana abantu bakanikelo. Amen. Njengoba usindisiwe nje iba ncathu. Siyavana abantu bakanikelo. Amen. Ungafuni ukunyuswa ngabantu. Ungafuni ukuqhwatyelwa izandla ngabantu. Ungafumana isapoti ebantwini. Amen. Isapoti yakho mayibe sezulwini. Amen. Zithobe. Noba uyawuthukwa. Sifundisa lento, cela uxolo ungenzanga nto. Amen. Mayibe lisiko lakho elo. Amen. Cela uxolo ungenzanga nto. Ulicele noba ungasamkhubekisanga umuntu. Yiba imethi. Ushiye ubutshawe kokwenu. Yiba imethe evangelini. Amen. Uyambona kuThixo wenza njalo. Funda. Nyamezela ububi. Ububi impondo. Not ububi, ububi yabona impondo liyasokolisa ke. Okwesibini mntu akwanikile. Akuzuhleka. Uzawulila kule ndlela. Uzawuhleka okomzuzwana. Ngomso kufika inyembezi. Amen. Nyamezela. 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 Jesus. Nyamezela. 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 Inhliziyo yakho ifundise ukuthi Thixo noba impendulo ndiyifumene noba ndiyifumenanga, kodwa uba ndiyifumenanga zawunyamezela. Amen. Nyamezela izilingo. Nyamezela inhlungu. Nyamezela. Nyamezela mntu akwanikeli. Evangeli. Funda mfundisi wami. Umsebenzi womshumayeli wendaba ezilungileyo wenze. Okwesibini, le nto kuthiwa yenze nguThixo. Yenze. Amen. Ah, sutshintshwa sithi yenza. Amen. Bathi amen abatsho yenza. Uba uthi thetha, thetha. Suba ligwala elithenga ubuso babantu. Jesus. Noba unesikhundla esiphezulu. Bathi uMoya Oyingcwele mkhalimele, thetha. Amen. Ngcono ube ligqwirha lakwanikele ethetha inyaniso kunoba ube ingelosi eligwala. Thetha. Thetha. Yenza. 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 I-anointing uyifumane kwenzeni. Amen. Uba le nto uyenzayo inoThixo, uzoyibona xa usewuqala ukwenza. Amen. Yenza. Yenza. Uba uyayisapota uThixo okanye akayisapoti, uzayibona kanjani ungekayiqali? Yenza. Uzawubona ke phakathi ukuthi kanti uThixo uyangibona. Amen. Ndihamba endleleni enzima. Yenza mntu akwanikile. Jesus. Hallelujah. Amen. Yeah.